Here's uMaskandi. Uma bengibhuka lapha kwi-Big Brother banesifiso sokuthi mangishaya igushi or mangishaya iParis engathi ngahamba noLwa, mangishaya igushi engathi ngahamba noMahu. So manje siyamkhipha sakhohlwa ngaye. No, asikhohlwa ngaye. Kube isimo nje kwethu. uMahu futhi engathi ulate siyamlayela nayo uyabona nje communicate ngefoni ukuthi sigcine siye kuphi akavelile ulate nathi nalokho nje kunokuba organize kancane kodwa into yamthandeni zinjalo mazi injalo isizokhipha into right. Sanibonani. Njani? Siyaphila. Here's uMaskandi. You understand? And then Brighton will ask Mahu and everything, and then he will say, take it away. Run the song. Yes. So about the numbers dancers on that. Also the dancers. I don't have a problem. Yeah, because they will be like around 7. We'll space them up there. Right. No Yeah. problem. Alright. Oh, Namhlanje ke sibiziwe lapha na kwi-ETV ukuthi sizoshaya ulive lapha na noMahu, sizoshaya igushi, sizoyiperforma ku-Judicom. Usuku lubhizi kakhulu. Uyabona lapho ukuthi siyaphuma siyangena ngishintsha amateka amhlophe lapha ngilahlelene nezaza lapha uyabona. Uyabona vele ukuthi ayiza sehulisi ngempela uyabona. Okay, is it 43 Central Street? So here the 8022. Okay, sure. Guys, 22 minutes away. That's one. So this calendar no. Once it's 8:30, they show it over. And you're gonna magazo 22 minutes away, it's already 10 past much. Uhlale late yena uSponono lo uyabona uMahu. Uhlale late. It's was of 22 minutes. 22 minutes exactly. Really, 22 minutes away from here. Yeah. What should we submit at the record? But yes, but then but slow traffics and. Yeah. Should So so. njani? Because I need to be interview ngeke no performance. Yeah. Because the show iphela ngo 8:30. 8:30 kum show done. La ngeke khona ukuthi maybe pre-record. I didn't think. No, I'm saying for Mahu, massive I2 who did pre-record. Yeah, pre-recorded. Yeah. And from 6 to 8:30. Yena cha uyaba late kodwa ngiyabona futhi ukuthi uyinono kakhulukazi kweqa. Unenkinga efanayo neyami kahle nami vele ngina inkinga ngoba late ngoba ngiyenzisisa. Ukurecord pre-recording ngeke yenze even nje uma wasefikile. I-pre-recording yenzeka uma sekafikile mara izobe ingekho live. Izodala so. Like this ngala my alternative la. Because angithi vele i-interview beyimayelana nokuthi ayikho ngayo. So I'm thinking, so I should suggest let's do that. So take it. And engage no director please. Sinale challenge. Ngiyaqoka ngibeka impahla phe ngombhede ngibona ngathi lokho akuhlangani ngiphinde ngidonse okunye phinde shuthi nayo naleyo nkinga ngoba vele mina naye same WhatsApp group. You better make sure ukuthi nje iplate lami safe right there because I'm worried about my food. But the food part, swayibona because right now it was the thing of Sasha ukuthi wafika by interview. Yes. Zaphatheka. Nama-viewers waphatheka kwathiwa bose babe ngingafika nje izokhuluma nje kuphela. Engashiki ngisho ne-performance yakhe sithi ngomdanso. Yeah, but namhlanje lekhona ngibona amajongo. Ayiyabona bethu amajongo ukuthi yabuya. Namhlanje soyishaya namhlanje. Yeah. Bazobhema bekhona. Lalela-ke mina-ke ngcono ngishiye kuyona. Yeah. Uyidedele ushaya into yakhona-ke mina ngiphindele endleleni ngiyobamba i-front row seat. Kuthiwa i-performance plus nokudla. Yeah. Ibizwa nge-What's Cooking Wednesday, right on the morning show. Nazo. Asibalani. Ngiyakhona-ke endleleni.
olunye uhlelo abazolenza kodwa usisizonibriefa lo. Hello, Mama Jantan. Siyaphila. Okay, no. Limited lab. I don't have less than show, right? 4 months. So, in the traffic? No, traffic guys child. Okay, actually, so now we decided we to be pre-record the interview. Okay. And then all right. Yes. Okay. Because now we are here and at least it's after the show. Okay. So we pre-record and then we're going to take sometime during the week. Okay. I must not share and you're going to totally makeup. No, just foundation doesn't have to be too much. Yeah. Can I get silent? She's so far. Yeah. So it's okay. Go to my yellow. Okay, so tell us to call our work. Kodwa manje ke ubuhle bakhe ngovele eqhamuka amamatheke vele kuphela konke lo akekho umthethisayo. Uyabona? Yabona akekho umthethisayo. Kodwa ke one ufike be late aphinda thatha 2 hours bese esaphophozwa nje ngoba ufana agcina azefana noPopeye yabo. Silinda uMahukeke lapha ke siyaphazaphazamiseka ngalokho nje ukuthi uMahu ubhotoza kakhulu njengeqanda yabo. So ke siyaphazamiseka kodwa ke ayikuhamba kahle konke. Sothi masisuka lapha social music video lapha eSandton wekusho ngamsana nokubhotoza indoda ubuso mina uyabona. Ezinye izinto ezincane nje hambe ziphambanisa nesithunywa sakho lezo uyabona. Lapho yini nami ngakhopoza ingoma usiyangishusha manje? Nakho kwethu. Hayi namanga. Yabona? Khona abantu kuthiwa o-director ubani. Akuna director lapha akunakhona umgrafa la yabo. He's almost gone. Betha sesantini namajita akakhuthuza la aswenga nawo mfethu abukela kubafo bafuna ngikusho lokho ageza kakhulu mfethu abukela kubafo. Ngiya investa kukhuthuza amajongo lawa angama 2K kodwa athanda istyle sami sokuphila umtsizo nobujongo nokuba nenhlanzeko nokugqoka nje kahle udla ukotini uma umfana uthanda intombi umfana ungathanda umuthi uthakade umfana omncane. Zizimpi zibe around. Alright. Iba bisikade basalimana. Ya kodwa ulukuzana uma useberethi indawo yemakeup bese ukuthi amabhloko yala swalindile. Ngeke lokho usikho. Ngathi kurethi ngaqana manje must nama delays. Ngazi ukuthi noma kanjani. So ukhuthuza namajita laphana wawenza wafeatureisha ku music video. So that ezokhombisa South Africa ukuthi naku la into engayiqala nayi la isikhona day 1 Kodwa kuphela nje. Nokujonga. Konke show lokuzana konke show ukabela la. Sangazi umuntu uzothinta ubuso la. Manje la abantu laba abulilo ngazi kanjani mfethu angazi. Manje njalo. Lobulilo ngathi ungathwali njalo. Sothi mhlawumbe indoda oyintombazana abantu. Hayi ngeke ngizongena ngingene nginjini. Awuthini indoda zala bendoda ebusweni. Hey. Hayi ngeke mfethu ayikazela ngcono ngeke umuntu osifazana. Angicwasi abantu abaphila nobulili obuhlukile obungafana nobunengiphilayo. Kodwa eqinisweni angamsana nokubhotoza indoda ubuso mina uyabona. Ezinye izinto ezincane nje hambe ziphambanisa nesithunywa sakho lezo uyabona. Uzophophotha umqansimba wendoda ebusweni naye ngeke. Hayi mfethu impilo indoda engafuni ukwemuka sinama hayi but I understand. So ke ngiyajabula ukuthi ke uma sondilungisile le nto leyo kwagcina kwatholakala ke ezinye isimomondiya lapha esongiphaphata kubuso lobo ngoba kuthiwa kufanele kugcine kuphaphathiwe uyabo. Futhi nami masiphuma music video ngiyawubona ukuthi hayi ushuthi lento ekuphaphatha lena inhle yayona ya. Isikhathi esiningi ke mina ngiyibambela into yami ngoba umina owaphiwa leli talent yabona. Manje uma ngizothemba kuthiwa khona abantu kuthiwa yini
khona abantu kuthiwa o-choreographer, khona abantu kuthiwa o-director ubani. Akuna-director lapha, akuna-choreographer lapha yabo, ngoba yimi egcina usuku lento ngakhula ngiyenze emakhaya. Sakhula emakhaya sicula sishaya igince ey'nkomeni. Amahili. Asofaka amahili. Sengize ukuthi uma wesemotweni kufanele wehle nje. Ngaphathi it's come say stick to say right. Yes. Yabo. Yeah. Manje sobe ukuthi kuphume ukuthi sogutsho phelele ungathodi lutho yabo. Yeah. I-video le uma uyibuka you like a lot of money. Uma ubuka ama-video emagenge ase-Afrika, Davido, Platinum, obani. I-video esezingeni elinjalo. Kodwa le space is right ngathi isolisi. This space is. Asefa ubunye. Yeah. Kodwa bazokucela. No, uyakudalela no. Uma sekwenziwa umusic video othinta ukuthi ohambisana nokuthi kushelwe intombi, yithi sazi ngokushela kwentombi phela, uyabona. Akekho kulova manje ohlala lapha neSandton ophethe icamera lapho ozofika ethi usewudirect. Udirector ngoba akazi wazi ngoshela intombi. Ulova ngoba ngibashela ku WhatsApp lapha. Kunejongo kuthiwa umjebhuli lapha leli eligxuma liqhashambule lithi indlela kwaZulu okushela ngayo leya. Uma qhamuka intombi into enkulu kwaZulu, umuntu wesifazane uyinto enkulu. Abekho abantu abahlonipha abantu besifazane njengamadoda kwaZulu, nabaphatha kahle abantu besifazane njengamadoda kwaZulu, ngoba intombi eqhamuka iyinto enkulu, iyinto enhle, indlela yokujabula leyana. Uyabona uma uqhamuka inje ishaya umsila, isibona umuntu uzoyiphakela, ungisabona senze njalo kwaZulu masibona intombi. Ngoba silingisa inje ishaya umsila, ingakho ubona izizoyiqhashambula zenza nje zibona intombi zivele uyisha umuntu wesifazane. Khuluma nge-wardrobe, into ebibaluleke kakhulu ukuthi ngiyiveze lapha. Okokuqala, i-wardrobe ihambisana ne-lifestyle kaMthandeni, ngoba uma usuthanda igushi noma uthanda iParis, kumele wazi ukuthi usuthande uMthandeni. Sekufanele futhi wazi more information ngomthandeni. UMthandeni-ke umuntu osenkayo oqondanisa ukotini. Umtshali lo uthi ungisendele yesterday this background, and understand. Yes. So mina vele ekhanda lami senginako ukuthi background injani. Yabona ishithele la background vele kwaseqala isiqala sisebenza. Sabonda futhi nalekho akithi mhlawumbe akithi for not for me. Shilo vethu umsebenzi wakhe, usebenza nabantu yabo. Ngoba mayikwazi ukuthi vethu usebenze nami sitholana nani. Isho nako abanye abantu yakwazi ukufunda character yomuntu, lo muntu nje so usebenzisana naye. Umuntu so wasula even ngisho mahu masishoot ngangifike ngibheke ukuthi ufake ingubo idress enjani, ebese ngiyahamba ngoba impahla inqwaba ke lapha yabo, bese ngidonsa ukotini ozomeshana nento ayigqokile, kodwa mina ngibe ngiyibhinca ngoba uyasho naye ukuthi ngishelwa yibhinca. Ngiveza kakhulu la uyi-wardrobe yami ukuthi ngiveze ukuthi lesi style sami esasithathwa uBhadlana, umnikazi walento uMthandeni SK igcokama elisha. uBhadlana laligawula iy'tayela zami lazobujongo, lifike lididolova lapha namasokisi amade, lifake upleni namasokisi amade, yabo. Ubhalule uthe ekhaya zakhala ngempela. Here's Hazelmuscat.
Lapha na kahle kahle ngenza sure ngoba ehostela ngikhulele khona ngifikele khona impilo yasehostela impilo yethu thina singabafana basemakhaya vele into yokuqala nje mawucabanga intombi ucabanga ukuthi kufanele ube nobulawu lapha ubulawu ke ezinye insizwa nje ezinye ihlahla eziqotshwayo zifakwe ebhakethini ifakwe namanzi abandayo bese kuthi ekseni bese zifuhla igwebu elimhlophe kuthiwa ubulawu umhlophe ke lo uyaphalaza mawumfana ekseni ehostel uyaphalaza uphalazela ukuthi mawumfana ungabi nenyongo manje mawuqhamuka igazi lakho ligijime uyabona ungabi nenyongo ungathola usuncinca amafutha ebusweni ngathi ugcoba amafutha ekondom inhloso kusekuwukuthi mawugquma ebusweni ungabi nezinduna ngoba namaphimpuli kufanele ugqume lapho uyastima bese uyaphalaza mawuphalaza kwenza ukuthi igazi lakho phela ligijime uyabo ungabi nenyongo nezikhwehlela lapha mawukhwehlela ungathi uluma iaphula uyabo kufanele nje uqaqeke mawufika entombini ushela intombi kuthanda ube nogazi mase kuthandile intombi uyabo sekufanele intombi ijabule phela manje sekuyachathwa ke lapho kudla imbiza ke leyo uyabo Day 2 sisemabhida mfethu namabras okay amabras okay ke ngasemateksini uphinde futhi ukuyaduma kakhulu mfethu kulento ofunguni lento izinto zama 4x4. The only thing we've got to be very aware that we're on an airfield, right? So if we put them there, take the shot, and then we must move. That's only when you come back, I think. Okay. And of course, yeah. When the chopper coming down, that means you're going to put them there. I think they must be extended. Yeah, if he comes back. If they're there before take off, one stone is going to be... I don't want to be responsible. Yeah. So what I'm saying. Onkunze bomvu ezinye insizwa zangapha ku Eastern Cape zikhiphe ama 4x4 kuzodlala umdlalo wamanzi lapha udlalwa special for mina hayi ngoba kuyi event udlala nje special ukuthi ngoba ngisho music video wengoma enkulu esemathubeni okuhlukanisa unyaka uyabona ighoshi so ke manje ke ngijabulisa kakhulu ukuthola support kubhuti bakithi naseyinsizweni ngoba vele umuntu ofana nami uyadeserve ukuthola support ngingayitholi ngoba sengifile khona ngisho amabhanoyi lapha uyangibona ukuthi lapha sibhebhanyeka ngebhanoyi lapha nesithandwa sami Mahu kumnandi nje uyabona sebhanoyini sehle ebhanoyini singena kulezi imoto lezi namafelale singena amafelale unefelale yakhe nami nginefelale yami isupport jalo yinsizwa ezithanda into engiyenzayo so umkhunu awukwazi ngempela ukuthi into yamabhinqa umshiye ngaphandle umkhulu uyabona nje ngikhove ngethawula lakhe wangiphoqa ukuthi ngiliphathe ngoba mfethu inja lena eforsa yonke into uyabona nje ngiliphethe ithawula lakhe ngoba ayikho into bengayenza babe baningi amajita mfethu enza ukuthi ivideo egusha ibe lento eyona uyibheke futhi kwi-video of the year Maskandi. Awu mntakababa. Maskandi. Usiso. Uthi unyathele la ekhaya. Khona ingomela niyoza nombuzeni ithi iphelisi. Wamlandana futhi. Yeah, ngamlanda ngase. Wamlandana futhi yathi ke futhi na ngeke yajabula. Ngathola ibusiso ukufika la. Safeza khalisa iginga. Wandala ipekashini sazokulanda konke lokho. Sakulanda. Sakulanda into ekhaya sazoyishaya. Yeah. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngajabula kakhulu.
suka lapho ngase lokho eqhumile mama hayi ngajabula nje ngathi mangizwe Phelezi ngathi basuka la bantu kuthi seyikhali sasajabula kakhulu nombuzi message sasivuke bahlathini hey baba Gathezo usana ngosimende yemanager nathi into ebalekile la kumthandeni ukuthi akwazi ukuthi obaba abadala ama legend angabakhohlwa egcina kosuku uMaskanda ukufikanga ngayo umthandeni yabo kunobaba abawuqala abawenza recognize so it's very important ngoba basaphila naye alenze iqiniso lokuthi makukhona izinto azenzayo akhumbule ukuthi abantu abadala othwalo ophuza ekhemesi basekhona emhlabeni yaza awu escape futhi inkunzi engenamilo sekhaba kolithandayo ubabe Chachelela mthethelela ukhoze FM ngasaqala waqala uthethelela ungizwe umculo nezindondo zamalahla benonxele Uzali igcoma kuyadula ngoba kwakhetha isizwe sikaMambatha yena yedwa qhaba Mabizwa sabela bambize kumasama award wasabela ngeParis mabizwa okhozini wasabela Mabizwa sabela bambize kumasama award Kubhalule mangwana umqale bhalule maqede bemfosha kuyeselela ngehawu Ungena nomqale ebhanweni baxosha bathi lethi namaqona qedwa ubuya nehawu Saka lezangoma zimxakile Liza ubhalule Jayikhale zakhala ngempela Uyahlonishwa kakhulu kuze ekhemisi unamava uphinda abe noshunu wami ushunu wenkani baba nje onoshunu wami ushunu wenkani baba uneqiniso inengane la 4 years engayonke bathi uthwele bathi nawo yonke into babathi yonke into ingawe nje la ngaba ngizele ingane engaka kube ngithwele ngiyazi nginabazulu aba14 ubani uphezulu ekuhlanganela